ubugebengu kube ubugebengu osikhotheni kube osikhotheni isigebengu siyaboshwa yonke indawo sokufika isala ekhaya isigebengu siyaboshwa ngoba eneza la ekhaya nazi izigcwelele okhethi mohlala zizefakwa lapha ke ema-IC phansi komhlaba ngani na ngoba zigebengu kodwa ngeke athi mayiphuma lapha mhlawumbe kuthiwa akaxoshwe akasenwa lelizwe kubalekile usihlukanisa amasinenkomazi bese siphinde sigcizelela ukuthi yekani nokuvila man South Africans ngoba senganywa amakwelekwele kangaka nje nani ningamavila anifuni ukusebenza la bantu ngiqinisekisa sokuthi abanye bena abamashayo bashiya intobazane ekwelekwele iphekela ingane zakhe bashiya ingane yomfana wekwelekwele eluse inkomo zakhe bashiya umfana wekwelekwele ekhenika imoto zakhe ewasha imoto zakhe emagaraji basebenza ubusuku nemini bepestela izindlu zenu bakhe imizi yenu usuku nosuku laba abantu abangamakwelekwele bengaphumuli abaceli isitime ukuthi sekushona uanti kunje amaqiniso lawo ufuna sibhekane nawo ngaphambi kokuthi silungise inkinga. And the majority of them baqhamuka eZimbabwe, baqhamuka eSwaziland, baqhamuka eMozambique. Laba ni baba u3, lamazwe u3 asengawasabhani amazwe sengathi ayifana. Inkinga sinayo enkulu ama-Nigeria senza inkunzi asenza insizwa ebeyinsuni ezintsha bese kuzothi abase-DRC eDR Congo lamazwe omabili no-Sierra Leone amazwe lawa kuyiwona ngempela esicela abaholi bakhona ukuthi njengoba bekwazi uku-addressa ama-nation ezweni labo bekhulume ey'ndabeni abaphathi bamakwelekwele bethi asilutho thina siwuZulu shembe ummiso nomatshana seneyikhathilipi funa nikwazi lokho into ebuhlungu sicela I'm requesting the leaders of these countries, especially DRC countries, especially the Nigerian countries, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, those countries that have a majority of people that have proven beyond reasonable doubt that are selling drugs in our country, that are looting our country into the zero, and they are making fake licenses and all. That those leaders, when there is a crisis in South Africa, they must react and command that this is not fair. This is not what we have asked for. This is not right. Ukuze leliqonde ngoba njengoba ngithule du masebe nizolanda idumbu lelizwe laseNingizimu Afrika nizobe selinami lokukhuluma ngiyangitshena mina umiso namatshana ngakho ke amazwe embube asingawatoliki kodwa iqiniso limini lokuthi sicela all the leaders of the neighbor countries that are abusing the excess, that are over compatible in this country, they must fuck off. They must know and condemn the wrongdoings of these kwelekwelesi. That's all. Kodwa futhi silimele iqiniso lokuthi alikho izwe leyophefumula ngaphandle kwelenyiso. Investors are allowed. Good relations are allowed. Njoba isilo sikhulumile sakhuluma nango Bambatha uManxisa ukuthi hlukanani nokuthuka isilo hlonishwe zehlonishwe nentuthwane umuntu wesilo akuhlonishwa kade kwaqala lokho kwamina ngakhonjwa isilo phakathi endlini zeParliament akaze ngihlonishwa angihlonishwa angiyilutho anginankinga ke mina ngiyakwazi ukuyiphendulela ngiyakwazi ukuyitshena inje ukuthi uyisha kodwa isilo sasingeke singikhombe phambi kweParliament isikhathi sithi nangu umongameli waMabheka ungise umlando mfoka Mchunu phatha abantu bami Ntuli funa nihloniphe ngiyazi ukuthi ipolitiki inifundise ukuthi kunalento ethiwa iprotocol Mphemba nduna nkulu kaZulu ngikhuluma nawe manje uyasazi isimo esifike sakwehleka eSandlwane leso simo leso awukwazi ukuhabulwa ilangabi lomlilo kaZulu uhabulwe ilangabi lengonyama bese ungalishashazeli funeka lubabaze kini ngisho ubhula umlilo uyabatsha uhlangabezwa ngenkukhu emhlophe ekuthiwe akukhishwe inyongo isho lelo langabi esele udlile ahle ngoba ungangeni nalo ekhaya
ngoba umlilo awungeni ekhaya. Inhlonipho inilahlekele. Uli ngokutshela iqiniso mina. Yazi ukuthi umfowethu uthele kwanzima Mphemba uthithe kanjena. Ubamba uhulumeni oyinhlanganisela uqala nokubonga uNdunankulu wawufika emzimeni uyinxaka lo hulumeni uyizinto zonke kufanele ube fair to this ube fair to this abanye banibhida nge-experience of governance. So namanje ke ngithi mina emlandweni wakwabona yini ukuthi kube khona ekhona umntwana kwaphinda ngene ubona oprima bonke kusukela kudala koNdebele kuze kuzoba kobaba uzwele Mkhize kuzoba kobaba ulokhujana uNtuli lo baba uZekalani nabanye no Frank Mdlalose no baba uLionel Mtshali abantu ababa oprima bakulelizwe la kukhona uNdlovumbane akwazi ubone upremier of the province ethula isilo phambi umntwana ngaphinda ngene musana ukuthatha ingqondo yamakesi nebhodlela ipheko bese kuzoba ukuthi wena uzoshisa impepho ngenxa yokuthi umphekisile. Awukwazi ukucela abantu ngonyemeni nihambe niyobika amaqembu ezepolitiki kwisilo nibike ukuthi nicela abantu babo ukuthuma abantu babo ukuthi banithume benivotele nicela abantu besilo ningabongi mabe sekukhona imicimbi yesilo niphekise okuyintenhla ngoba lelizwe lengonyama bese emveni kwalokho nina makunemicimbi yesilo senifuna ukuyiphatha kube ngiyini i-wrong level. Uyosindela yena uTrista Khonde uyosindela yena ubaba uZweli Mkhize abantu abakulamlelile ngesimo obubhekene naso uyalazi ilangabi likushisile ngibona uzovela amakhebula ahlaza la bengabe ubani lontshela ukuthi mase nginguNdunankulu kufanele nikrimelani ngempela usikalalo lo ayikrima nikrimelani ngibona uvela amakhebula ahlaza ebusweni mina ngithi umuntu uNtuli angimase nje mina ngimazi ufana nongiswe nje angikwazi mina Ntuli yellow phone ngakho ke ngithi Ndunankulu wakithi ekuthandeni kwethu nasekubambeni kwakhe isifundazwe kwaZulu Natal ngiyacela ukuthi uyolishweleza ilangabi lesilo uyolishweleza ilangabi lesilo ulaka lwesilo alifanele ukwengama futhi umholi usiphethe sonke ngokwe political portfolio kungaze kuvulwe iParliament ungawushwelezile lo mlilo ngiyacela ukuthi ukwenze lokho iqiniso yalazi ngeke ngihande ngamaningi kodwa futhi ngithi uphinde ushweleze nakuNdunankulu kaZulu ngoba lento yenepolitiki yenza ukuthi neye kwamina niyangeya noNdunankulu kaZulu uthula sizwe Buthelezi niyameya ekubeni awukwazi uzothula isilo kukhona uNdunankulu waso uthula sizwe Buthelezi futhi yabona makalanyana njengoba bethi yawukuyaka mfowethu mina sike sangezwana isikhathi eside nawe yakwazi lokho ethula sizwe ngiyethemba lokuthi emaphutheni wawunawo nawe uzwalungisa ngoba wonke umuntu ukhula ngamaphutha iqiniso limileke